Kubingelele mbukeli ngiphinde ngwamukele kwesimanje sikulethela indaba ezifika ngaso ke isikhathi uGovuzile ke udedelile ke ngempela ke iEP yakhe okuwumsebenzi wakhe ka2024 onezingoma nje ezu7 khona ingoma lapha ke engumtalabo ngempela ke okukhomba ke ukuthi ngempela ke utalabhile lapha ke yena ke uGovuzile ke iTourist la sophongolo lezi ngoma mbukeli ziyagijima ngempela lapha ke kuona ke uYouTube mbukeli abantu bayithandile ngempela kule ngoma ke enomtalabo ke esihloko esithi ke unyaka wokugcina kanti futhi ke nesihloko album ke iyona ke lengoma ke ethi ke unyaka wokugcina lengoma ke uTalabhe khona ke abantu ke abaningi noma ke abaculi ke abaningi ukubala khona ke bona ke oMayogathi kube uyena ke uDSD kuphinde kube uyena ke futhi naye ke lapha ke uSwidi ke uGcabashe naye ke futhi yena lapha ke umfoka Mpongose okungiyena lapha ke uThibela ke ogidela yena ke indlamlenze mbukeli mangakabe ke ungakayizwa ke lengoma yakhe ke lapha noma ke ingoma zakhe zonke nje lapha ku YouTube ungagijima ke ufike usearch lapha ke page lakhe uGovuzile ke bese ke uyayizwela ke mbukeli ukuthi ngabe ke ugadle wathini lapha ke yena ke uGovuzile mbukeli ake ngushele zona ke lezi ndaba ukuthi ke uhambe uyayibhekela wena mathupha kuyona ke lapha ke uYouTube wakhe ke uGovuzile bese ke uyayenza njalo mbukeli siyabonga. I can delete pictures and conversations on my phone. Kodwa ngiyahluleka ukumlibala emqondweni. Awunjalo